Ingamakhulu amathathu imindeni yakuWard 3 eMahwaqa ezuze kulezi zipho. Iningi lawo liphila ngesibonelelo sikahulumeni. Namhlanje usuku lami lonke ngihleli ngezalukwazi. Sidla ukhisimusi ngijabulile kakhulu. Usuke enhlizweni yami akekho umuntu obengicelile. Into engizwe ngami ngokuthi njengosomabhizinisi angibuyisele ebantwini engikhulele kubona. Mkhulu umehluko ozokwenziwa yilezi zipho kule mindeni ngalesikhathi senjabulo. Ayikho into engiyibona ingekho lapha, ngibona ukuthi hayi lokhu isimuzi sizohla kahle impela. Ngiyabona ukuthi ngizosizakala kakhulu. Siyawubongela kakhulu nomphakathi othola uxhaso ngile endaweni eMahwaqa. Lolu hlelo lokhu lwaqala ngonyaka u2014 kanti kulokhu liqale ngengoma kuzothi kusasa kube nomqhudelwano webhola lapho kuzokube kuqhudelana khona amaqembu abantu abasha 14 ebanga isiteki se100 ezilikhulu zamarandi. Uphakathi ungumphathi weqembu eligijima kuBetway Premiership iRoyal AM.